What can we really expect? Ulayidi. Kodwa kokuqala nje engizocela ukukuphakamisa ukuthi bengingajabula uma singafakwa sonke siyination kungabi bikho abazibona bengaphandle ngoba manje lo mkhuba wokuthi kukhulunywe nje ulimi olulodwa kukhulunywa ulimi olulodwa kodwa zingaki izilimi ezikhona la eSouth Africa okwathiwa hayi ke nazo ke seyinamalungelo kuye kuze kusinde thina ke sake sathi ukubamba bamba emajalidini esikwaziyo nokucosha uJoji ngoba hayi bandla umongameli awusishusha ngoJoji usishusha nje ngoJoji usishusha ngoJoji lapha nje emholweni kade ngizwa omama bethi hayi uhulumeni ubathanda kabi abafelokazi njalo nje bekhuluma uyekethi abafelokazi base-South Africa abafelokazi base-South Africa abantu sebefuna ngisho ukubulala amadoda abo ngoba bazi ukuthi uhulumeni usuke ekhuluma ngamafelokazi base-South Africa angithi ufika phela athi fellow South Africans manje-ke onganayo ingane no-matric uzochazelwa ubani ngoba phela awukwazi ngisho ukuyocela ingane yakamakhelwane angithi kuthiwe singangenelani manje uzocela yiphi-ke wena ingane ezokuchazela ukuthi sekuthiwani ngoba phela asingenelani uma uyolanda nje ingane yakamakhelwane usungafuni ukuthi uyobhadla ejele phela hhayi cha khona kuningi impela engifisayo ukuthi kukhulunywe okubalulekile nje kakhulukazi kuthina abantu basemakhaya ilo 50 womngcwabo cha ngiyabezwa abantu bayasho ukuthi hayi u50 wanele emngcwabeni abanye baze bakhuluma babeka futhi amaphoyinti abo bathi hayi lo 50 kwawona mningi kungcono isibalo sithi ukwehla angakabezwa ke njalo abakhala ngokuthi asehla isibalo emaphathini angakabezwa bathi asehla isibalo emasontweni angazi ke khona nginangikuzwe ekuthiwa kungaba nabantu abawu100 umngcwabo ke kodwa mina ebengikhuluma ngawo ke ebengifisa ukuthi kukhulunywe ngawo ngoba thina la emakhaya u50 uyisibalo esincane kakhulu thina ithuna nje kuye kusuka amadoda esigodi amadoda nabafana besigodi baba la ko20 ko50 noma kusuke iclub yebhola yasendaweni ubiyona ezombi ithuna manje ke angazi ke noma kuthiwa asiyimbeleke thina ke sisuke sishonelwe angeke ngibabaleke laba ke abanemndeni uthola ukuthi imndeni iko50 ingane nje izalwa indoda iyodwa uthole nje ukuthi indoda inabafazi abantu ingane nje iphuma esendeni layo zigijima la ko50 zizodwa angeke ngikubaleke lokho ngoba ngiyazi nizothi wayezenzelani izingane eziningi kangaka ngoba uhulumeni wawakhipha amakhondomu adluleke lapho asike siye entweni yosiko thina singabantu bosiko thina lokwathi inhlo angikhumbula umnumzane ekhishwa kwakhe esethule akungabikho nokhamba thina utshwala siphuzeli thina utshwala ukuthi siphuzela ukudaba thina sigaya utshwala besintu sibugayelani ukuqhuba isintu ezweni labantu manje mengabe sekuzothiwa thina asingabe sabugaya utshwala singabe sasenza isintu umnumzane aphume kungekho nokhambo olulodwa olenziwe ashangena amaphoyisa angene emsamu wakwezwa wena hey ngoba umuntu omnyama uyabukhohlwa ukuba umuntu omnyama uma eseqashiwe wakwezwa wena kuthiwa khona indoda engene emzini womuntu yaqonda emsamu yathatha ukhamba yayolichitha ngaphandle ko-France nje wakwezwa kuthiwa amawayini avaliwe awukazuzwe yithi nje ngisho amawayini-ke into ey'phuzwa mejatshulwa akaze nje uzwe eFrance kuthiwa kuvalwa amawayini hhayi thina sivaleliwe utshwala besintu bengingajabula ngempela ukuthi ikhulunywe naleyo ikhulunywe nje impela ngaleyo hayi futhi indlela amaphoyisa angasihloniphi ngayo ngiyabona ukuthi kule South Africa entshe esiphila kuyona kogcina kuthiwa umuntu akaye epolice station ayobhala i-affidavit ukuthi asho ukuthi impepho lafuna ukuyishisa ufuna ukuyishiselana ngoba hayi konke nje okuqondene nathi cha impela hayi akukho emthethweni uyabona ke nje angisayiphathi ke leyo ukuthi kuthiwa sigeza izandla kuthiwa sehle thina senyuka sigeza izandla thina sinayo thina impompi njengani lapha esilungwini thina fanele uye emfuleni uzolokhu wehla wenyuka kuye emfuleni uyogeza izandla wehla wenyuka uye emfuleni uyogeza izandla fanele uqala ulunguze futhi ukuthi ubani osemfuleni ngoba phela kuthiwe singangenelani nomakhelwane angeke ngiye emfuleni nanginomakhelwane semfuleni kumanje sinabantu thina laba sinukelayo abangafuni ukugeza umzimba ngoba bageza izandla kuphela bathi kwasho uhulumeni wathi akugezwe izandla akushiwo ukuthi agezwe umzimba kugezwe ngezandla uma engacacisa nje kulelo phuzu ukuthi abantu abawugeze phela nomzimba bese yasicacisela ukuthi thina-ke esakha amanzi emfuleni ilungiswa nini indaba yokuthi sithole impompi kanye nalaba abanempompi yomphakathi uthola ukuthi amakhaya alako 30 asebenzisa umpompi owodwa
ukuthi ngempela-ke noma fanele mhlawumpe kubhalwe i-timetable ngoba phela akukho social distancing engenzeka kuleyo nto. Bese-ke singajabula-ke kule y'mali eloyiphuma kuthiwa ziyalekelela. Ke sithole-ke noma ifonyo zey'nkomo nje thina esiphuza nazo emfuleni. Iy'nkomo nazo sazi ukuthi yiphephile. Hayi cha bengingajabula mengase njengoba iy'ngane zethu y'hlele emakhaya nje zingasebenzi zilambe ey'swini. Mase kuthiwe nje cha kuzochaza ukuthi abanjani laba abasebenzayo abanye bengasebenzi. Ngoba kwathiwa ama-essential worker. Ngiyasazi-ke mina isingisi ngasebenza ebelungwini ngasebenza mina emajalidini. Ngiyazi ukuthi yini essential worker. Uqonda ukungitshela ukuthi lo muntu osebenza kagesi naye uyi-essential worker ngoba phela kuthi kuvaliwe kuthiwa kuvalwe yonke into angingeni ngisho ezweni lethu. Hayi indoda yaka-Eskom iyasebenza yona iyakwazi ukuyocisha ugesi. Ivunyelwa kanjani abanye abantu kuthiwa bangasebenzi? Ivunyelwa kanjani indoda yaka-Eskom ukuthi yona yodwa ihambe iyosebenza iyocisha ugesi? I-load shedding abasichazela ukuthi i-essential yini nayo. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.